Izima Afrika Zansi sanibonani bengelele kuphi nakuphi la enibukele khona ke makuthi ke usuku lokuqala ke uhlangana nalombukiso ngicela ungalenzi iphutha kusekhaya la subscribe kwi-channel ulike i-video ebese ke uciphiza i-notification bell wenzelani wenzela ukuthi ke mangifaka i-video uthole i-notification then ngokusheshsha bese ke ungena kwi-video uyayibuka. Sikuthandi TV siyaqinisekisa ke ukuthi ke sikulethela ke lolo daba olusuke lusematheni ngalolo soku ingaza kwethu einsukwini ngithi kuthangi kuzosa kube yizolo esilaleke nezindaba ke ezibhlungu indaba zokudlula emhlabeni kweciko eladuma kakhulu kumsakazo uKhozi FM uMandla Njinji Magwaza. Ukudlula kwakhe kuthuse abantu abaningi since bengazwanga ukuthi ke uyagula, kuthiwa ke ugule nje isikhashana esincane wayiswa esibhedlela then ke waseke efika eshona. So inganza kwethu imbono yabantu ke iyohlezi ikhona ikakhulukazi kumsakazo uKhozi FM mawukuthi ke usondelene nomsakazo uKhozi FM. Ngicabanga ukuthi ke mhlambe usuke wanothisa ukuthi unyaka nonyaka emsakazweni uKhozi FM kuba nomsakazi ozodlula emhlabeni. Yes, umuntu okaNkulunkulu umuntu akuyena omuntu, but ke abantu ke ba speculate baclaima ukuthi emsakazweni uKhozi FM kunenyoka emele nje ukuchofoza ingqophe abasakazi boKhozi FM njengoba sibona unyaka nonyaka cishe unyaka nonyaka impela umsakazo uKhozi FM kuba nomsakazi ozodlula. Kodwa ke angikho lapho mina, ngisola nje uNkulunkulu ukuthi usuke esidinga umuntu wakhe, bathi ke abantu babona ngenye indlela bacabanga ukuthi kunomsakazi okhona kuKhozi FM okuyena obulala labasakazi. So inganza kwethu kule video ngizonipha ilist yabasakazi boKhozi FM and futhi ukushona kwabo kukhombisa khona ukuthi unyaka nonyaka emsakazweni uKhozi FM kusuke kunomsakazi ozodlula emhlabeni. So inganza kwethu ngizoqala from u2020, angithi nge from 2020 kuza ngala ngikuphe ilist yabasakazi boKhozi FM asebadlula emhlabeni. Ngizobayeka laba abadlula ngalezi ikhathi abantu abafana noBaba uDithi Ngwenya oBhodloza, yes yena ushone late but umsakazi wangalezi ikhathi leziyana oShadrack Ngema washona ngo2015 nje baningi nje bafethu baningi. So mina ngizokupha ilist yabasakazi abashone from 2020 kuza ngala. Umsakazi wokuqala owashona ngo2022 uBongani Mavuso. uBongani Mavuso washona ngoSeptember 2022 ebenenkinga ye-kidney failure, waba nenkinga yokufeyila kwezinso, washona ngoSeptember 2022. Same year ngo2022 ngoJune washona ubaba uSicelo Mbukazi. Ubaba uSicelo Mbukazi ke siyamazi ukuthi wayefunda indaba ngalendlela le efika kahle kuthina abalaleli, singasho ukuthi wayesifundela kahle indaba naye washona ngonyaka ka2022 ngoJune 2023. Kube Ivan DJ Amen Sihlophe washona ngoNovember 2023. Yena ke imbangela yokushona kwakhe kuthiwa ke kwaba i-stroke. uIvan Sihlophe washona ngoNovember 2023. Then ngoMarch ngomhla ka12 2024 ngoMarch kwashona ke uBheka BK Mchunu. uBheka BK Mchunu ngicabanga ukuthi ke singabalaleli boKhozi FM ngicabanga ukuthi ke okwakhe sikunothisile ukuthi ke useyastruglisha emsebenzini wakhe. Kuneyinsuku la uthola ukuthi ke uBheka Mchunu akeze ukukhona ukusebenza ngenxa ke yenkinga yokuphefumula noma ngenxa yenkinga eziphathelene nesifuba. So okwakhe sikubonile until eze edlula emhlabeni. Nokho ke kwasiphatha kabi, kodwa ke okwakhe sikubonile ukuthi ke usenenkinga ethizeni eholela ekuthenini ke agcine engakwazi ukuthi asebenze emsakazweni. Ngaleyo ndlela ke sibonile ke egcina eze edlula emhlabeni uBK Mchunu. Then ngoNovember futhi ngonyaka ka2024 kwashona ke usisi uNondumiso Shazi. uNondumiso Shazi wayishayela ke uhlelo olwaluthi evumelane abantwana beze kimi. Naye ke washona ke ngokubhalwa la izizathu ke sokuthi ashone kubizwe ngokuthi ke ama health issues
issues, iy'nkinga nje ey'phathelene nempilo zagcina-ke zimthatha emhlabeni. Asikho isigulo mhlambe ongashiwo ukuthi unondomiso shazi wathathwa yisona. Then ngoMarch 2025 uZamaweza Mthalane wayedume kakhulu ngoZulu Glamour, naye-ke futhi-ke wadlula emhlabeni emva kokugula nje isikhashana esincane. uZamaweza Mthalane kuZulu Glamour naye-ke wadlula emhlabeni emva kokugula nje isikhashana esincane. Then 2026 uJanuwari Mandla Njinji Magwaza, yes yena ubengaseyena umsakazi woKhozi FM kodwa naye ube umsakazi woKhozi FM. So ingane zakwethu-ke ukushona-ke kwalaba sakazi laba iminyaka elandelana, ngicabanga ukuthi-ke ikhona okwenza-ke abantu baclaim ukuthi-ke emsakazweni woKhozi FM okungenzeka kunenyoka eshaya abasakazi. Athi-ke mina i-believing yami ayikho lapho. Mina ngibelieve ukuthi umuntu okaNkulunkulu, angazi-ke ngoba niyakholwa, but uNkulunkulu mase ethathe umuntu wakhe siso la abantu basemhlabeni. Ningizimu Afrika, make sure ukuthi uyayilike ivideo, uyasubscribe kwi-channel, uphinde ucommente kwi-comment section, uveza nje owakho umbono ukuthi wena ulubona kanjani lolu daba lokudlula kwabasakazi boKhozi FM unyaka nonyaka. Ingane zakwethu asihlangabezane kwivideo elandelayo, siphinde sihlangabezane na kwi-comment section.